这个在了。
回教战士，回教战士。
TikTok ishelela fabulani wena uba uzoseshiqala izingonyama okay qala usho masiqalile kamalungu okay ufikile mfokwadlula wadlela amagame awu4 njengoba bengishilo ukuthi ngisukela amagame awu4 ekhaya bengawadlala akekho umfana owinile akekho futhi umfana ofuna ukwenza umathanda wakhe mfokwadlula lo man moto endundulu zonke insizwa futhi ngizofika ngibambe kuze hwanqeni mangasabi ngifike ngibambe kuze ngibambe video malungu.